Habadi,
Amen bazalwane, sisacela amagonsa lapha eminyango asasise ukuthi bonke abazalwane abangaphandle abangene ukuze sikwazi ukuqala inkonzo yethu. Isikhathi asisenaso, I think sekulate manje, isikhathi sesiya ku-11. The program yami engiyiphethe is too long. Ide kakhulu bazalwane, I'll be pressed for time. Ngiyacela ke ukuthi ke asityakazeni bazalwane beze ngaphambili abazalwane sizokwazi ukuqala inkonzo yethu. Ngikhulume nge-setup. Ngithe mina on my right hand side bonke abaholikazi abazohlala ku my right hand side, and then they must be visible, babonakale ngamagawuni abo kodwa bomama abaholi. Hallelujah. On my left, my guest of honor wethu abaholi ababuya kwamanye amabandla abazosupporta namhlanje. They'll be sitting on my left hand side. La phezulu la izocela abafundisi abasenyonini nabavangeli beze ngaphezulu. Abavangeli, they will sit at the back, then abafundisi bazohlala phambili. And I wish ukuthi la phambili la ku front row i-executive committee yebandla kanye nabomkhulu bebandla yibo abazo-occupy the front seat. Then ke ama-seat alandelayo abafundisi abanye kanjalo abavangeli emuva. Then lapha sizoba nentsha yethu yiyo sihlabelele kamnandi intsha yethu. Asimbekelanga itulo senzela kona ukuthi ningahlali phansi. Then please siyacela kulelo side lelo ukuthi i-uniform yebandla ayibonakale. Ungafaki ijoyini ufake nejazi phezulu ube mnyama singaka-understand ukuthi uyinhlobo bani. Phelela ne-uniform yebandla uphelele nje kelekeke ususela amajazi lawa mnyama lawa nofakile. Senzela ukuthi ivideo yethu ibe yinhle, inkonzo yethu ibonakale ukuthi inhle, inkonzo ehlelekile, inkonzo enhle, kubonakale ukuthi kuseziyoni. Siyacela ke bazalwane ukuthi asiqoqekeni sibe kahle. Izimpahla phezu kwamajoyini asizibeke phansi. Izimpahla phezu kwamajoyini azisuke sizibeke phansi bazalwane. Iloko engithulayo ke singathi sihlabelela sinde nje abazalwane abasese ngaphandle bangene bese ngiyaqala ngeprogram yami. For now you can be seated. Abasha basibambe ngomkhulo sisalinde ukuthi abazalwane bangene. Ngicela abaholi bonke abaphezulu abagqoke amagawuni wabo. Abaholi bonke abaphezulu abagqoke amagawuni wabo.
Siyabonga bazalwane, nisamile nonke bazalwane, siyaqamba inkonzo manje. Sizohlabelela uNkosi sihlangene, sizomhlabelela umfundisi uMaphumulo ku-Durban region ohlala ledeni kuThongathi. Le Thongathi ekudeni baba umfundisi uMaphumulo uzothi nje Nkosi sihlangene, uma eqeda sicele-ke umfundisi wethu uReverend Aim Khaliphi wase-Pretoria region, uye-ke baba uMkhaliphi ozosikhulekela sonke, bese umthandazo omkhulu sizowuhlabelelela, asiko ukhuluma siyohlabela. Ubaba uReverend Sithole naye phansi ku-Durban region. Namhlanje Durban izosebenzela, sinifaka emshoveni namuhla Durban region zosixolela. Ama-region amanye akhona la, ngithe ngiyabuka lapha ngiyayibona ngoba mkhanya kude nabo bane-role abazoyidlala. Northern KZN kune-role nabo bazoyidlala throughout the program. Manje socela-ke ukuthi-ke sibekezeleleni, bese ubaba umfundisi uXaba simthembe kakhulu ngombhedesho, uzosihola ngombhedesho-ke. Anizosuka le ekudeni nifike la nibukele thina, sizonisebenzisa namhlanje noma nikhathele, sizonisebenzisa abaholi bami. Baba Maphumulo, Nkosi yami asihole-ke, Nkosi sihlangene nayo umbhobho. Singaphakama sonke. Nkosi sihla, Nkosi sihlale, ehlangene Nkosi
Singagebisa amakhanda sonke. Nkulunkulu ongibaba, Nkulunkulu oyindodana, Nkulunkulu omoya leyingcwele. Baba siyabonga nalo suku ebesoloko silukhulekisa. Sesifinyelele kulolu suku Baba ulenzela abayimpumelelo. Namba abaholi bethu bonke mesengcwele esicela kuba uNkulunkulu namandla mabasihlahlela indlela eseyihamba kulomhlaba esiphila kuwona. Omama nobaba kuba uNkulunkulu engcwele baphakamise laba baholi kuleli bandla lasenyonini. Bonakala ke wena Jehova onomusa ohawukelayo
bonakala ey'nkathini zonke zey'mpilo zabo, ubavikela emilingweni, ubavikela nakomoya babi, uyovikela esimeni besengcwele sobubi, uyobavikela mesiyolungileyo ukuba bahlale kule ndawo ekuyona ngoba bahlaliswe nguwe Baba, bayohlala ngokunaphakade. Siyakumema Baba, nansi inkonzo esicela ukuthi bonke ubuholi bundawo iba nabo, usilise Baba, usilisele bona, bagcine esandleni sakho somusa, bagcine Jehova uyinkosi enokuphila, inkosi enamandla, namanje uzosigcina kuko konke siyakwenza kule ndawo esandleni sakho somusa ngokunaphakade. Amen and amen. Baba wethu okusebazolile ukema aliphathwe obungele Baba ke obe Baba ikama kamala koge muso ako koge mawo filege tanto yako maye koge mayezi we Baba ke Hallelujah, Amen, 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 amen. Oh, gave utunyise bema, utunyise uyise ne, oh, ge baba nendo, oh, ge nendo tana geno, oh, moy, nawe moya baba ge Baba oye, oh ingelegenche, Baba unjale bukalene kusenjalo, Hallelujah bena, oh bena manchela gego, oh manchalo buse kube. Guna la pagate, hai me la menige,
Amen, amen, amen. Angibona unsindise ifa ngiyolahla ngiyolahla yonke imfuyo nakho sisandlula umbhedeshe sicela ukuthi abazalwane bembe mtsi lapho bakhona. Sidlula umbhedeshe abazalwane bembe mtsi amalana umnyango lapho kuma. Baba uNkulunkulu wethu othandeka usezulwini, thina abantwana bakho sisondela kuwe ngalesi sikhathi ukuba sikudumise, sisondela ngokuvuma iziphambeko zethu nobuthakathaka bethu nokuswela kwethu ukulunga okupheleleyo. Siyabonga ubukhona bakho kukho konke kuhamba kwethu nokuhlala kwethu. Sesibeke kuwe ukuba wehlisele phezu kwethu izibusiso zakho ezingcwele, uvuselele imiphefumulo yethu, uthinte imimoya yethu, uhlambulule izinhliziyo zethu ngomoya wakho ongcwele, kanye nabo bonke ezindaweni ngezindawo abahlangene ezindlini zakho zokudumisa. Hlanganisa izinhliziyo zabo bonke abantu bakho emhlabeni ngobudlelwano obungcwele. Busisa ibandla lakho, uchumise umsebenzi walo ngokudunyiswa kwendodana yakho uJesu Kristu kuze kube phakade naphakade. Amen, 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 ngiyakholwa kuNkulunkulu wesimninimandla onke, umdali wezulu nomhlaba, nakuJesu Kristu indodana eyodwa, inkosi yethu eyathatshatwa ngomoya oyingcwele, wazalwa intombi uMaria, wahlupheka phansi kukaPontius Pilato, wabethelwa esiphambanweni, wafa, wambelwa, wehlela endaweni yabafileyo, wenyukela ezulwini, uhlezi ngakwesokunene sikaNkulunkulu wesimninimandla onke, lapho yakubuya khona ukwahlulela abaphila nabafileyo. Siyakholwa kumoya oyingcwele nakulo ibandla elingcwele elisemhlabeni wonke, nakubo ubudlelwano babangcwele, nakukho ukuthethelelwa kwezono, nakukho ukuvuka kumzimba, nakukho ukuphila ukuphakade. Amen. uNkulunkulu wakhuluma onke lamazwi wathi, "NginguJehova uNkulunkulu wakho owakhipha ezweni laseGibhithe, indlu yobugqila. Ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. Ungazenzeli izithombe ezibaziweyo, namfanekiso okusezulwini ngaphezulu, nokusemhlabeni phansi, nokusemanzini phansi komhlaba. Ungazikhothameli, ungazikhonzi, ngokuba mina Jehova uNkulunkulu wakho nginguNkulunkulu onomhawu. Ngihambela ububi bawoyise kubantwana, kuso isilukwane sesithathu nesesine sabangizondayo. Kepha ngibenzela umusa abayizinkulungwane abangithandayo, bagcine imiyalelo yami. Ungaliphathi ngeze igama likaJehova uNkulunkulu wakho, ngokuba uJehova akakumnyeka oliphatha ngeze igama lakhe. Khumbula usuku lweSabatha ulingcwelise, izinsuku eziyisithupha yakusebenza, uwenze wonke umsebenzi wakho. Kepha ngosuku lwesikhombisa luyiSabatha likaJehova uNkulunkulu wakho. Awukusebenza umsebenzi ngalo, wena nendodana yakho, nendodakazi yakho,
nenceku yakho, nencekukazi yakho, nezinkomo zakho, nomfokazi osemzini wakho. Ngokuba ngezinsuku eziyisithupha uJehova wenza izulu nomhlaba nolwandle nakho konke okukukho, waphumula ngosuku lwesikhombisa. Ngalokho uJehova wabusisa usuku lweSabatha wangcwelisa, yazisa ihlononyoko ukuze insuku zakho zibe zinde ezweni uJehova uNkulunkulu wakho akunika lona. Ungabulali, ungaphingi, ungebi, ungafakazi amanga omakhelwane wakho, ungafisi indlu omakhelwane wakho, ungafisi umfazi womakhelwane wakho, nenceku yakhe, nencekukazi yakhe, kanye nakho konke okamakhelwane wakho. Amen. Ungalahliwe nayi zikhali ezikhali Singahlala phansi siyabonga omama bejoyini basenyonini. Sondelani kule itulo nivale lesikhala lesi. Sondelani. Abanye abomama bahleli esayidini elirong. Sondelani nihlale ngapha.
Oh, amen.
Siyabonga siqhubeka nohlelo lethu lenkonzo. Sizocela ubaba umfundisi Baba Umshilibe njengomholi kule branch esihostile namhlanje inhlalamandla ngaphansi kwenyoni. Sibangene nje bese uyasimukela mholi, umukela bonke abazalwana balapha. Amen. Hallelujah. Ngiyababingelela abazalwane.
egameni elihle lenkosi uJesu ongumfeli wethu bakithi abathandwa, amen. Nami bengisayiphilela inkosi nami ungekaphazami, haleluya. Nami lapha ngokukhethekileyo nje ake ngibingelele lapha etafuleni abafundisi, ngibingelele abavangeli nabashumayeli, nabogosa, haleluya. Ngibingelele omama abafundisi, abafundisikazi, nabavangeli nabavangelikazi, nabashumayeli nabashumayelikazi, nebandla lonke likaNkulunkulu, amen. Ngibingelele nabancane nabadala, nami uNkulunkulu abasize, abapha amandla, nabasendleleni abaseza siyababingelela Nkosi yami, amen. Nami bakithi abathandwa ngiyalibonga ke lelithuba, nami bakithi nami ngingemusha isikhathi, nami bakithi abathandekayo, amen. Kunezike la nami elifishane nje engizolibuka, nami njengoba seshilo umholi wami lapha ukuthi nami ngamukele abapostoli bonke bakithi ngokuhlukana, haleluya, amen. Ize ngizolibuka lapha, ngizobuka izinto encwadini izenzo lapha ezabapostoli, haleluya. Incwadini yezenzo zabapostoli u21, nami bese ngibheka u17, haleluya. Nami bakithi abathandekayo ngibheka u17 efundeka ngalendlela. Sesifinyelele eJerusalema, abazalwane basamukela ngokujabula. Ngangomso uPaula wangena nathi kuJakobe namalunga onke ayekhona, wababingelela, wabalandisa ngakho konke ngakunye uNkulunkulu abekwenzile phakathi kwabezizwe ngenkonzo yakhe, amen, haleluya, amen, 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 haleluya. Bakithi abathandekayo, nami wonke amazwi umfundisi nami ukwamukela bonke abapostoli lapho ezosho uPaula ethi sesifikile eJerusalema basamukela abazalwane ngokujabula, haleluya. Bakithi abathandekayo base bangena nathi endlini, haleluya, bababikele abapostoli ngendlela esihambe ngayo nokwenzekile, haleluya, endleleni, haleluya. Manje abapostoli ngiyacabanga ukuthi ubathwalile uNkulunkulu ngokuhlukana, haleluya, beza lapha besaphila bephephile nathi enkonzweni yethu enhle yomzalwane wethu ubaba Mathebula, amen, amen, haleluya, amen.
Amen, amen. Ayike siyabonga khuphuka mholi nomphathi khona indawo la ngaphezulu khuphuka siyabonga ke bazalwane siyandlula ngilaleleni nami ne ibongibuka Amen. Siyabonga ukubukeleka kule branch eNtalamandla siyinyoni nabazalwane bonke mfundisi usibukele kahle kakhulu siyabonga bazalwane from now on ngizocela kubo bonke esizobabiza abazokhuluma from different associations, from different organizations, from different denominations. Siyacela bazalwane kokuthi asibeni short. Izo allocate 5 minutes to each and every speaker. 5 minutes. I-program yethu seseyinde kakhulu. Kufuna senze i-official function la yokuphakamisa ubaba mfundisi wethu uMathebula. Then ke kube nenkonzo yokunikela futhi. Thatha isikhathi eside kakhulu inkonzo lena esizoyenza yokumphakamisa. Manje all the speakers engizobabiza please ngiyacela sinayo i-sermon izoza at the later stage. Sicela ningaphiki i-sermon, give a message of support only for 5 minutes because if I have 14 speakers babathebula waziwa abantu abaningi akusindoda nje ejika nje enyonini nje akajiki la waziwa abantu abaningi kakhulukazi la eGauteng province na beyond the Gauteng province. Manje all these people bane interest yokuthi babe nezwi kulo msebenzi. Manje let us be patient bazalwane, sivumele ukuthi all the speakers siqale nje 5 minutes. Siyabonga. Sizoqala lana ngozokhulumela omakhelwane. Ngiphiwe igama lika President Mgandi. Sicela ukuthi Mgandi, President Mgandi akeze ozokhulumela omakhelwane.
Ukuthula kubazalwane, ngiyabingelela nabazalwane ngegama lenkosi uJesu. Amen bazalwane. Ngiyathanda ukubingelela kubo bonke abaholi bami abakhona etafuleni, kubo bonke abaholi bami abangapha ngegama lenkosi. Nami ngiyabingelela abazalwane, bomama ngiyabingelela, nasendlini yonke khona ngiyabingelela ngegama lenkosi. Amen. Ngiyabingelela Mathebula, ngiyabonga kakhulu. Nami ngiyabonga ukuba semzini waseNyonini namhlanje. Nginibuka kahle impela, hayi ngokugama, nginibuka kahle, nginibuka eduzane namhlanje. Ngiyabonga kakhulu. Bashilo ngakwamngadi Sibongo, ngokuhlala ngisemndeni bazalwane, opposite yalapho kuzalwa khona lo baba, ubaba wethu uMathebula. Amen bazalwane. Ngokuhlonipha isikhathi, ngumuntu ohloniphayo kakhulu. Ngiyanithanda bazalwane, nibahle kakhulu futhi ngiyanibona nibahle kakhulu. Siyabonga bazalwane bami. Ubaba uMathebula singabokuzalwa la iSoweto, sikhulele la iSoweto sonke, kodwa ngaba nenhlanhla ke yokuthi mhlezane nami ngithola unxiwa ngibe seduze kwakubo. Amen bazalwane. Yimi engigadile lapha kubo njengoba yineseProtea enabanye omakhelwane, yimi umakhelwane obhekile ekhaya kubo kwaMathebula emndeni. Ngiyabonga kakhulu ke sihlobo sami uNkulunkulu, siyabonga umsebenzi ongena kuwo namhlanje, futhi kade wangena kulomsebenzi ngoba ngithi wagcotshwa usesesiswini sikamama, wawunikezwa lo msebenzi. Namhlanje nje sekuphelelisa lo msebenzi. Bazalwane, mina nobaba Mathebula ayikho into esiyikhuluma njengezwi likaNkulunkulu. Yilokho nje esikhulumayo, sikhuluma lona nje lodwa. Ngicela ukukunika leli zwi mfowethu elisencwadini kaHezekiel chapter 3. Leli zwi lithi kwakhuluma izwi likhuluma kuHezekiel lathi dlana okuphambi kwakho. Lithi izwi likaNkulunkulu kwakunomqulu owawukhona phambi kwakhe. Na into engifisa siyiqaphele, uHezekiya kwakuthiwa akadle lo mqulu ngoba isizwe sikaIsrayeli sasinhliziyo likhuni, sasihlupha, sasibiza. Malibonge igama lenkosi. Lithi izwi likaNkulunkulu kwathiwa akadle, lithi wavula umlomo. Esewuvulile umlomo wafunzwa. Ey'nsukwini lezi ezedlule ngicabanga ukuthi wayidlela, kodwa lithi wavula umlomo, wayesefakwa umqulu. Ukudliswa ke kuhle kakhulu ngoba indoda edlisiwe uyayibona nawe. Indoda edlisiwe uyayibona ukuthi yenza lokho kwalona oyidlisileyo.
Yabona indoda mayidliswe unkosikazi. Ubona ngokuthi bilokhu isemva kwakhe right through. Ubona ukuthi idlisiwe le ndoda idliswe unkosikazi wayo. Odle umqulu ulawulwa umqulu. Oh, siyabonga President, siyabonga Mongameli. Siyandlula ke. Khona ke uzokhulumela abathandazi. Sibone lapha ku social media. Ukuthi before lo msebenzi wawubhizi kakho. Kwaba busy futhi nasenkonzweni last week. Khona ke uzokhulumela labo bazalwane abathandazayo. Esicela uArchbishop uMabuya. Archbishop Mabuya. Ngiyalila bonke abantu abadala. Amen. Egameni likaJesu waseNazaretha. Mina ngumfana kaMabuya. Haleluya. Ngiyalila bonke abagcwele. Egameni likaJesu. Amen. Amen. Ngiyamazi nomyethu uMathebula nomama wakhe. Haleluya. Haleluya. Sahlangana nje ngokuthandaza.
Kunamazwi lapha asencwadini kaMathewu 5 uma kuthunywa abapostoli. Bathunywa ukuthi bayoshumayela ivangeli. Babeke izandla kwabagulayo. Bafundiswa. Ngoba nabathandazi funa abafundiswe. Mubu umthandazi nje ovela emva komnyango esenamandla singawazi hayi ngisho ukuthi nathi sikhulele kwabanye abangaphambi kwethu abathandazi okwenza ukuthi ke siqoqeke ngoba mawubheka lawo mazwi uthi uJesu uyabayala ukuthi bayohamba kanjani akumanye khanjwe sazene nalomfowethu enguPaulayo nje ukuthi lo mfowethu into angayifuni uyayisha akayifuni. Amen. Siyabonga abazalwane sihlangene nalomfowethu ngokuthandaza. Haleluya. Noma ke isikhathi esikuso ukuthandaza sekuphelile. Haleluya. Ukuthandaza sekuphelile kodwa ngithi eziyonini zonke akubuyelwe akukho into ekulandwa kuya manje. Kodwa ke safundiswa kwesibathole phambili njoba ke nila kwaNkonyane thina simtholile ubaba lo uGudlingwe. Amen. Sibatholile abathandazi bala kwaNkonyane safunda kubo. Ukuthi ke akugijinywa kuze kube manzi. Umoya uyalindwa ukhuluma. Haleluya. Sifikile lapha bakhona nje abahonabo babushabalala nabanye abaholi esikhulele kubo. Sayalwa. Into ke eyenza ukuthi abafowethu abalandela thina bangakhoni ukungalaleli bazalwane. Kodwa ke uma ulalela abaholi njoba umlobi ebhalile ethi hlonipha uyihlo nonyoko. Nalapha ebandleni kuyahlonishwa bazalwane. Haleluya. Kunamazwi lapha sengihlala phansi ke kugulenye indoda encwadini yamakhosi awesibili ku5. Ithi iBhayibheli uma efika umprofeti kuyo ezoyikhulekela icelelwa intombazana esebenzayo. Ithi iBhayibheli le ntombazana yamtshela wadelela wathi hayi ngakithi ukhona umfula ongcono kunale xhapho. Izinto zikaThixo ayifani nezinto zabantu. Nodaka liyamsiza umuntu. Amanzi ayamsiza umuntu ngoba kwehlelwe emfuleni kwenye indoda kwathiwa yogeze emfuleni engaboni emehlweni. Into zikaThixo ziyahlonishwa. Haleluya. Ithi iBhayibheli encwadini kaJakobe. Amen. uEliya wakhuleka. Wayenjengathi wakhuleka imvula yana. Wabuye wakhuleka imvula. Hayi azange ngomhlolo uNkulunkulu anibusise. Ngithi akumiwe ekhulekeni. Ambalweni afela bongabantu akazange khetheka
Amajoyina wasi-organized. Kulabo mama bamagawu. Nizo-organize amajoyina. You can't be so ill-disciplined. Izilungisi. Hallelujah. Siyandlula ke bazalwane. Sizobiza ozokhulumela i-ZPC. Ngiphiwe lapha igama lika-Archbishop uMncube. Bese kuba khona futhi ozokhulumela i-ZPC kuthiwa i-branch leader. Ngiphiwe igama lika-Bishop uShabang. Ngicela beze bobabili bahlukaniselane kulo 5 minutes. Hallelujah.
Siyabingelela bazalwane. Egameni elihle lomfowethu Jesu. Ngibingelele ubuholi bonke. Ngiyathoba abaholi bami nabomama siyabingelela egameni elihle lomfowethu Jesu. Abaholi bonke siyabingelela bazalwane. Siyabonga kakhulu nathi ukuthi sithole leli thuba singumbutho kaZionPrayer.com. Sihamba naye ubaba uMathebula. Ngiyabingelela nakuwe mhlonishwa. Ngiyimbiza uMavetana mina ngoba uyomhlophe kunathi sonke. Siyabonga kakhulu bazalwane uNkulunkulu usibusisile ukuthi sihambe nale insizwa. Ngizombiza insizwa. Futhi nami nje ngingedwa ngiyabonga kakhulu ngihlale ngimncoma kakhulu uNkulunkulu. Nithi ngibe umholi esikhathini esihle. Nesikhathi sabaholi abathanda uNkulunkulu. Futhi ngaze ngaba futhi phakathi kwabo. Kuyisipho esikhulu nami ngisinikezwe uNkulunkulu. Nami kumfowethu umzalwane engimazi elithanda ibandla lakhe kakhulu. Uyalithanda ibandla lakhe. Uyawuthanda umbutho kaZionPrayer.com. Kuzoba ukuqala nje nami ngisho ukuthi ngingomunye ohamba phambili angivamisanga ukusho lokho. Lokho ngikushelo ekutheni lo mzalwane uyasiprotecta ngendlela emangalisayo. Akafuni ngathi. Engicabanga ukuthi nobuholi basenyonini akafuni ngawo. Yabona umuntu into mayekuye. Uyambona umuntu mayezenzisa. Ngengibabheke banomama ngithi ngangicabanga ukuthi bayazenzisa mina ngithi abantu abakhulu kanje abakwazi ukuthobela umfokazana ufana nami. Kodwa ngibabona bethobela wonke umuntu futhi okukhulu kunakho konke njengoba singaka nje sonke omunye nomunye uthi mina ngibest friend kaMathebula. Sonke sitshela lokho mawuthi ubona sekame nomunye uyibuza kanti mina ngunamba bani. Siyabonga kakhulu baMathebula nawo amazwi nje amafishane nami ngizowashiya kuwe ukuthi thina siyakholelwa kakhulu ekugcotshweni. Makwe wabekwa izandla kunamandla amakhulu ongeke uwa understand. Nami uprofessor Mshabalala owangibeka izandla. Konke engikwenzayo abantu mangenze wrong bathi wasilayo uShabalala. Mangenze kahle bathi sambonga ubaba Shabalala. Lokho ngisho ukuthi ukugcotshwa kungamandla kakhulu. Kuyakusiza futhi ukuthi nasemlonyeni okukhiphayo ungakhiphi noma yini. Ube umuntu ulimi lwakho olusokiwe. Abazalwane ngoba ulimi lwakho liyadala ukuhlukana. Nasemndenini nje ulimi lomuntu liyawudala ukuhlukana. Ngithi baba wethu Mathebula umuntu ofunda kakhulu izwe. Nami kuningi futhi engikufunda kuwe. uNkulunkulu ngathi angakusiza mfowethu Mathebula uqhubeke nokufunda izwi. Mangikhuluma ngolimi ngifuna ukusho napho bese ngihlala phansi. uJakobe iBhayibheli lithi wayenamakhosikazi amabili. Lamakhosikazi lawa amabili ngolimi ngifuna ukukhuluma indaba yolimi. Ngendaba yolimi lona uLeya mayethola umntwana wokuqala lithi iBhayibheli wakhipha amazwi athi uJehova ubonile ukuhlupheka kwami. Ngoba akufanele ukuthi uma ukhulume ngezithele noma wethu umntwana ngoba ngifuna ukuthi ubheke amagama ayethiwa abantwana bakaIsrayeli bese ubabheka manje ukuthi ukuhlukana kwabanjani. Uthi uJehova ubonile ukuhlupheka kwami umethi igama elithi uRubeni. Makathola wesibili uthi uJehova ubonile ukuthi ngiyazondwa. Ngoba umuntu ozondwa umuntu ongahambi kahle uyathanda ukuthi uyazondwa. Uthi uJehova ubonile ukuthi ngiyazondwa umethi igama elithi uSimiyoni. Mayithola wesithathu uthi manje uJehova unginikile nalena indodana.
manje umyeni wami uzonamathela kimi umbiza igama lokuthi uLevi. Makathola wesine uthi nami sengizokumkhonza uJehova. Nangobalekile umntwana uthi nami sengizokumkhonza uJehova umethi igama lokuthi uJuda. Adwazalwana ngifuna ukuthi bamathebula ama-20 ithuba ngelilanga ubheke kulesi sikhathi ukuthi ukuhlukana kwabantwana bakaIsrayeli wahlukana la amagama abalandela labantwana. Ungakhipha amazwi njengomuntu ogcotshiwe amazwi amabi. Nalona mayithola umntwana uRaheli iBhayibheli lithi uJehova ukuzwile ukukhala kwami uthi lona umntwana uzothiwa uJoseph. Makathola lo wokugcina ngoba uNkulunkulu eseshilo kuJakobe uJakobe igama lakhe asayo kuthiwa uJakobe sokuzothiwa uIsrayeli. Waphaphama uJakobe ukuthi amagama lawo ayethiwa noma kanjani akufanele ngasiwavuma. Uma ethi lo uRaheli lona ke umntwana wami wokugcina uzothiwa uBenoni ngoba uJehova ubonile nami ukuthi ngiyazonda. Kodwa simbona uJakobe ala athi hayi lona angeke kuthiwa uBenoni uzothiwa uBenjamin. Ayibazalwana ngoba kubalekile lokho ukuthi sikubheke ukuthi amagama esiwethayo namagama esiwakhiphayo ayakuveza ukuhlukana. Ayibazalwana bengithi siveza lokho ngolo wami ukuthi uvumile uJakobe mayesametha nomunye umntwana athi hayi lona uzothiwa uJosepha kodwa masokuthiwa lo Benoni awuyala uthi lona hayi uzothiwa uBenjamin. Ngithi uhlale Nkosi yami amazwi owakhiphayo owakhipha njengokusho kwezwi noma ngabe uyaprofeta noma ngabe uyasola noma ngabe uyayala kodwa yala njengokusho kwezwi. Ngoba njengoba ugcotshiwe ngeke kusafana nokukhuluma komuntu ongagcotshiwe. Umuntu ogcotshiwe ukukhuluma kwakhe kuyadala. Amen. Ngiyabonga. Hayi babushabangu ngasosele ngamanga kuma minute awusenalutho. Hayi ngisale ngibingelele. Ngisale ngibingelele. Angiyabingelela ekhaya enyonini egameni lenkosi. Ngibingelela abagcotshwa abakaNkulunkulu omama intombi insizwa egameni lenkosi. Umlazi munye nje babumathebula uthi God qualifies the called. It doesn't call the qualified. uNkulunkulu wethu akuyena uNkulunkulu obiza abaqeqeshiwe kodwa uyayiqeqeshela abantu uNkulunkulu ukuze yena ke abasebenzise. Yiloko nje bengikushiya baba ubheke zikaNkulunkulu 1 Corinthians chapter 1 verse 26 to 29 usebenza ngento edelelekile uNkulunkulu into enganagama. Uma singathi sibeka umlando wakho ukuthi ekhaya emzini wakini awuzalwa nomfundisi kodwa uzogcotshwa namhlanje. Ngakho ke angifuni uyithathe njengoba uyi sharpest knife in the drawer. Wehlele njalo phansi ishone phansi ukuze uNkulunkulu akuphakamise ngoba uNkulunkulu akambizi oselungile uyayilungisela uNkulunkulu umuntu wakhe. uNkulunkulu akubusise. Amen. Siyabonga babushabangu. Siyabonga Bishop. Siyandlula ke bazalwane manje sizoza khona ozokhulumela bakaHlomuka. Ngiphiwe igama lika President uHlomuka akeze ngaphambili. President Hlomuka. Ngiyathanda kakhulu bazalwane ukubingelela ubuholi bonke basenyonini
nabefundisi nje bonke abakhoyo nebandla lonke laseNyonini. Ngokukhethekileyo ngibingelela usibaro wami lo waganwa kahle wakhona kahlomuka, ngoba mawuganwe kahlomuka usuke uganwe kahle. Ngiye ngizwe nami umngami engincoma athi kodwa angilenzanga iphutha ngokugana wena, ngoba wagana kahlomuka nkosikazi wami uMandlovu. Ngiyabonga kakhulu Sibari, na ukuthi usiphungulele nje umthwalo, wasiphungulela umthwalo kona kwasekusingasinda, wasiphungulela umthwalo. Phela makukhona ophumayo kwanda amaplate. Ngingumfundisi kuHlomuka webandla i-African Congregational Church lidumothi se-Afrika eCliffdale eThekwini. Ilapho engizole khona mayithola nje ithuba uma yisiyontshethu washadiswa yimina, mayithola ithuba. Bazalwane, ngihloniphe isimemo engisithole kuSibali ukuthi angibe khona sibaningi-ke esikhona la abakahlomuka ngathi ngesikhathi esifanele u-MC wenza umsebenzi wakhe baphakamisa babonwe bonke. Akuwona umsebenzi wami, ngiyasaba ukuthi ngithi phakamani bahlomuka abese MC angisho ngokuthi enza lokho. Awubaphakamise bo. Ngicela benguni baphakame bonke bakhona, nabakhwenyana bakhona, noma kabenguni ngicela bonke baphakame. Ngibabonile nabanye lapha emuva, ngicela baphakame. Impunga le uyena baba-ke esesisele naye uyedwa kaHlomuka akasekho okomunye. Siyabonga kakhulu. Bona-ke bonke-ke laba-ke abalama noma abazalwa noPopi, sengibe kodwa mawusula wabusaba uPopi, zalwa noPopi umka George. Bazalwane, siyabonga kakhulu ukuthi namhlanje uSibari uyaphakanyiswa bamathebula, uyaphakamiswa. Alenzanga iphutha, niphakamisa indoda efanele ukuphakanyiswa. Alenzanga iphutha, niphakanyiswa indoda futhi ngendlela eniphakamise ngayo. Ngiyacabanga ukuthi iyadlula la, khona la iyakhona. Bakhona nje abangaphathekile iyaphakanyiswa le ndoda kunoba asekho safe kahle. Makuphakanyiswa indoda enombono phela khona abangajabuli, ngoba kusuke kuphakanyiswa indoda enombono. Ngiyafisa-ke mfowethu Sibari, sengihlala phansi ukuthi ungabi umgcotshwa womkhonto. Ungabe umgcotshwa womkhonto, umgcotshwa womkhonto, ngoba khona abagcotshwa bemkhonto. Phela bazalwane, uSawuli wayegcotshiwe, egcotshwe ngenkani yabantu. Ngoba abantu bethe abasafuna ukukholwa uNkulunkulu, sebefuna ukukholwa umuntu. Wagcotshwa. NoDavida wagcotshwa, egcotshwe ngoba ethe uNkulunkulu endlini kaJese ngimbonile wenhliziyo yami. Iba umgcotshwa wenhliziyo kaNkulunkulu. Uma ngabe egcotshiwe uSawuli, egcotshiwe uDavida, labantu bobabili begcotshiwe, and uDavida akathanga egcotshwa
wagijima wayophazamisa uSawule esihlalweni sakhe. Nawe waphazamisa lamakhehla sofika esakhe isikhathi. Kodwa wabuyela emvini wayolusa. Kodwa indaba yonakala uma ngabe uDavid esebulala uGoliath. Uyabuya amakhosikazi ephethe ikhanda likaGoliath. Ayabuya amakhosikazi ayacula. Athi uSawule ubulela inkulungwane. Kodwa ikaDavida ziyishumi. Ngoba laba woqhathini. Angiye kulela ke umkhonto sihlalo ngisihlalo. Angiye kuleyo umkhonto. Uma ngabe vuka ukuhlanya uSawule, uDavida ushaya uHabu. Kanti uSawule usebeka umkhonto lapha. Usehambile uNkulunkulu sekusela umkhonto. Sekumgcotsho nomkhonto kuphela. Once wamgcotsho nomkhonto liyaphela ibandla. Wamgcotsho nomkhonto liyaphela ibandla. Sale igama lithi ugcotshiwe kodwa akasekho uNkulunkulu. uDavid umgcotsho noNkulunkulu athi uciba umkhonto udideke umkhonto uyoshaya udonga. Uma ngabe umgcotshwa onoNkulunkulu kuyodideka imkhonto uyoshaya udonga. Ngoba ke sihlalo ngizosheshe ngihambe. Ngingakusukusa ngila ngizocela ukushiya isipho sami ngiyazi kusazovela isikhathi sezipho ngikunike sona esandleni sibaru wami ukuze kuthi makuhamba ivangeli wenza umsebenzi wakho usebenzisa ungikhumbule. Siyabonga.